Nkosi yami. Ya, masibingelele kusebusuku intatha. Namhlanje sithi asikhulume nomuntu inhlobo nje zabantu abathathu ekufanele sikhulume nabo namhlanje. Umuntu ulahlekelwe umsebenzi, umuntu ulahlekelwe umsebenzi, umuntu ofuna ipromotion emsebenzini. Sikhulume ngomuntu olahlekelwe isithando sakhe. It's either umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane. Uma ulahlekelwe nje isithando sakho, bese siyabuya sizokhuluma nomuntu ofuna futhi ukutshatha noma ukuphakamisa amandla, othi yena unebhizinisi kodwa alihambi kahle, othi yena uyazama kodwa imali iphelela emoyeni. Sinamhlanje asizokhuluma nabantu abanjalo, bese sizokhuluma nabantu abanjalo. Le ndaba fanele ngiphuzele ukhamba, ngiphuzele nje ukhamba impela. Ngiphuzele ukhamba le ndaba. No, inhloso lana ukulekelela kodwa ngendlela ezahlukahlukene, lapho khona sisuke silekelela khona abantu. Sikulekelela ngendlela nje ezahlukahlukene. Ufuna umsebenzi, ufuna ipromotion emsebenzini, ukukhushulwa emsebenzini, thintana nami ngikwazi ukuthi ngikulekelele, kodwa ungangithinti udlala ngoba mina angidlali, ngiyathakatha. Ungangithinti udlala. Futhi uma ngabe fona bese uhlala phezulu kwendaba, ngoba ngalenkathi usafuna ukubika izinto eziningi, baningi abantu abasuke befona. So wena fona uhlale phezulu kwendaba uthi mkhulu, ngicela u1 no2 no3 ngitshela ukuthi lokho ngiyakwazi ukwenza noma angikwazi yini. Sikhuluma ngomuntu olahlekelwe isithando sakhe. Asikhathali ukuthi isithando sakho silahleke how many years back. Wena na usumisela ukuthi ufuna ukusibuyisa, thintana phela nami, thintana phela nesitapledish esiyimi, ngikwazi ukuthi ngibe umxazululi, ngikwazi ukuthi simmemeze abuye egijima. Noma ngabe unesithembu, ufuna ukuhlanganisa isithembu sakho, ufuna ukuhlanganisa abafazi bahlezi bexabana, thintana phela nami. Uthuleleni, uhlaleleni, thintana nami ke. Mina ke umuthi ngiyawugaya, umuthi ngizigayela mina. Owami umuthi ngisuke ugaye mina, futhi ngisuke ngazi ukuthi uzosebenza kuwe emva kwesikhathi esikangakanani. Kodwa kwesinye isikhathi esikhona ukuthi sikalelane insuku, thole ukuthi manje akusenzeki ngosuku esikalelane ngalo. Phela wena fonela mina njengomelaphi wakho, njengomuntu osuke uxoxe naye imfihlo yakho, fonela mina ngikwazi ukuthi ngikuxazululele ukuthi ake senze kanjena ngoba akwenzekile noma akukenzeki, asenze kanje. Ufuna ukuthwala, woza sizokuthwalisa, kodwa kufanele uze wazi ukuthi asidlali lana, siyathakatha ngempela, asidlali. Uma ngabe wena uthi ufuna ukuthwala, ufuna ukuphama ngokuthwala, woza phela sizokunika lento oyifunayo, kodwa kufanele uze wazi ukuthi uzowenzani, ngoba sisuke singazile ukuzodlala. Ngiphansi ke nje ngila eMnambithi ngibhezi ngimile nekhubalo, ngibhezi ngimile nekhubalo. Ufuna isithwalo senyosi, ufuna isithwalo sedlozi, isithwalo samantombazane, noma ngayisiphi isithwalo osifunayo sikhona, ngiyasenza. Kodwa angikwazi mina ukwenza imali esheshayo. Le mali le kuthiwa iqhamuka isingene esikhwameni endlini, cha, mina angikwazi ukuyenza leyo mali. Baningi abantu bengifonela bengibuza umkhulu, awazi ukwenza imali esheshayo, cha, mina Sithole angikwazi ukuyenza imali esheshayo, angikwazi ukuyenza. Kodwa siyakwazi ukuthi uma ngabe unalo ibhizinisi lihamba kancane, imali ingena kancane, noma uyasebenza imali awuyiboni, siyakwazi ukusikulekelele lapho. Kodwa okwemali esheshayo, cha, mina anginayo. Ngenza mina engikwazi ukwenza, futhi angiqophisane namuntu engakwazi ukwenza, ngisho ukuthi cha, angikwazi lokho ukukwenza. Impande zomuthi ke ziyababa, ziyashuqula. Sisho njalo wesigadla senyama esafele emazweni ukuthi impande zomuthi ziyababa, ziyashuqula. Yebo, ziyababa, ziyashuqula impande zomuthi, ngoba kusuke kuwumuthi loyo osuke ugqulwe wagujwa phansi. Siyakunikeza sathi thina thatha lokhu, geza, gquma, phalaza. Kodwa khona okunye size sikusho sisho lokho kujwayelekile, kodwa thina sifuna ukuthi ufike kithi wazi ukuthi ufunani, futhi uzimisela kangakanani ngalento oyifunayo, ngoba sizokunika ngqo lento le oyifunayo. Ngeke kuze ke kuhlale kunjena kwasho sigadla sinyama ukuthi ngeke kuhlale kunje bakwethu. Angeke uhlale uhlezi uhlupheka, kodwa futhi ukuhlupheka isinqumo somuntu, ukuceba isinqumo somuntu. Indoda nendoda iyophila futhi ibulawe izinqumo zayo. Iphinde futhi indoda nangabe kuthiwa isifikile, noma umuntu wesifazane naye isifikile, fanele phela ulalele ukuthi udokotela uthini kuwena,
ukunikeza miphi yona imiyalelo yento osuke uyithatha. Uma ungezwanga kahle ngibuze ngiphinde ngikuchazele ngoba akukho engikunika kona mina okuyisethwalo, ngakuchazela ngobungozi, ngakuchazelanga futhi nobuhle babo. Yonke into inobuhle nobubi bayo, kodwa okubalulekile ukuthi uma usuchazelwe kufanele ulalelisise ukuthi ubungozi buthini, ungalaleli ubuhle, vele ubuhle buyohlezi bukuhle. Lalela ubungozi kakhulu ukuthi ubungozi uzomelana yini nabo wena. Uma ubona ukuthi ngeke umelane nabo, buza wemkhulu noma wesithole, akukhona okunye wanginikeza kona okungenabo ubungozi njengalobu, bese sesiyabuka ukuthi ikuphi okunye esingakuhlanganisa sikunikeze kona. Kodwa ziningi indlela zokuphila, ziningi indlela zokuphambisa inhlanhla, ziningi kakhulu. Kodwa-ke wena uma ungabe ufuna ukulekeleleka uzongishayela ku-071 091 8576. Ngitholakala eMnambithi lapho engithakatha khona. Cambakho.